mehlasele usiyaya owesizwe lusaka umandela utayihlo umandela utayihlo mehlasele usiyaya owesizwe lusaka uyayizwa baba singahloma kumanje Ngoba iqembu lomkhonto wesizwe party beli lapha eBoksburg eBeachwood Hotel lapha bebelungisela khona ama-elections. Zokhumbula ukuthi izolo senze ivideo la esiveze khona ukuthi imaterial ezonikezwa abantu okubalwa kuyikipa, amagazibo nokunye namabhodi lawa azohamba efakwe egxotsheni ezehlukahlukeneyo. Bathe lolu hlelo luzoqala eGoli kodwa kufuneka lihambele zonke indawo ukuze amalungu omkhonto wesizwe makufika i-voter registration day bazi ukuthi izinto zabo ikhona iphelele, bekwazi ukudistributor ngey'kipa kubantu abazobe bedinga iy'kipa, baphinde futhi bakwazi ukuthi nabo bangashiswa ilanga. Okushiwo uSecretary General uSibonelo Nomvalo uthe kufuneka benze nesu lokuthi bathole ukudla bengakhampeni nje bengadlile. Ngiyafisa futhi ukukubeka lokhu uma kukhona ophatheka kabi ukuthi kule channel sikhava izinto ezithinta umkhonto wesizwe party. For the past 2 days sikhave nje izinto ezithinta umkhonto wesizwe party ebona ukuthi lokho esikwenzayo akakujabuleli. Kulula kakhulu uma kwenzeka kuvela i-notification ethi khonto esikhavile umkhonto wesizwe party udlule mntaka baba ukuze mina nawe singaxabani, ngoba mawuzongibhalela kwi-comment ukuthi le channel yomkhonto wesizwe party, le channel ipromote umkhonto wesizwe party, leyo nto leyo yenza ukuthi ngigcine ngikuphendula kabi. Angiphendulanga nje ngamabomu, hayi ngoba bengingenayo impendulo, ngoba njengoba nginale channel ngireporta ngalo lonke iqembu elikhona futhi ngazo zonke izinto ezenzeka khona. Uma kungenalutho olukhona funa manje ngingareport ngomkhonto wesizwe party ngoba wena uzophatheka kabi. Ngiyacela nje sihloniphane. Uma wena ufila like awufuni isikhave izinto ngomkhonto wesizwe party, tshela iqembu lakho kube khona izinto elizenzayo bese sikhuluma ngalo. Kule weekend esisuka kuyo iqembu engilibonile belibhizi i-EFF ngoba becelebrate 13 or 14 years angisakhumbuli kahle. Nalo ke iqembu efuna ngikhulume ngalo, ngisaprepare nje ukuthi konje yini engizokhava elithinta lelo qembu lelo. Kodwa kuwo wonke lamanye amaqembu ukuthulekile. Sekufuneka manje ngisabe ngoba wena uzophatheka kabi, ngoba wena uzonda umkhonto wesizwe party, sekufuna mina ngingakhulumi ngawo. Manje ngizoba ngiyireport enjani? Ngoba mina ngireporta ngayo yonke into eyenzekayo. Njengoba ngisho umkhonto wesizwe party bowuhlangene labo ulungisela khona ukuvota, ukwenza inhlelo njoba kuzoza umama vote ngo-November. Kwakhona izinto ezikhulunywa khona. Angikwazi ukuhlala ngingazikhulumi lezo zinto ngoba kunabantu abafollow umkhonto wesizwe party la kule channel. Kunabantu futhi abangawuthanda umkhonto wesizwe party efuneka nabo sibatshele ukuthi benzani. Kunabantu futhi abangewona ama-member omkhonto wesizwe party abangamalunga nje omphakathi kodwa abaconcern ukuthi kwenzakalani kwezepolitiki. Nabo bubo bonke abantu labo efuna ngenze sure ukuthi bayazi kwenzakalani kwezepolitiki. I don't want to be long, comrades. I want to say to you, the failure and success of the MK party depends on all of us. It depends on you. It depends on what is your contribution to the revolution. The enemy does not have enough strength to destroy this party. Yes. The only strength that can destroy this party is from within. If ourselves decide to destroy this party, we can destroy it within a day. Yes. But if we decide to defend it against the enemy will never match our strength. And the pillar, the central pillar, comrades,
for our success centers around unity. Whether we like it or not, we must unite as members of the MK Party, because we are not in a birthday party here, we are in a revolution. You don't have to love me for you to work with me. You must work with me even if you don't love me. So this thing is not about feelings. Once you apply feelings, it means you are in the wrong place. You are in a honeymoon. You are not in a honeymoon. We are doing revolutionary work. So, comrades, it's our responsibility, because if we are divided, we are going to fall. But if we are united, we are going to rise as the organization. The obsession now and the preoccupation must be about organizational work and nothing else. The obsession, comrades, must be about convincing members of society about what the MK Party stands for and about the manifesto of the MK Party. Ayikho imessage ebaluleke njengalesho uNomvalo. Kunoma iliphi iqembu, kunoma iliphi ikhaya, kunoma yipi ikhampani noma yipi organization. Ukufa nokuvuka kwayo kulele kuma members wayo. So ama members omkhonto wesizwe party wona azodecide ukuthi afuna ukuthatha leli qembu labo balise phambili okanye bazolibulala bona. Ibona ngempela abazosho ukuthi bafuna ukwenza njani. Noma bengashongo ngomlomo kodwa izenzo zabo izona ezizosho ukuthi bazimisele ngokwenza njani. Ngiyibona ibaluleke kakhulu le message, ngase ngithi cha, angenze le video ngazisa abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party, ngazisa abantu abangamalungu omphakathi abayibukayo nje ipolitiki, laba futhi abafundayo ezintweni zonke, ngoba kukhona esikufundayo nathi ukuthi ukufa nokuphila noma kwekhaya noma ku-organization kuncike kubantu abangama-members wayo. Bese-ke nalaba abawuzonda umkhonto wesizwe party bezokwazi ukuthola amaphuzu abazokwazi ukuhlasela ngawo. Ingakho-ke ngenze le video. Futhi angifuni nokuthi ibe yinde, angiyibambe manje. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Ngani zakwethu sanibonani okankomgodo lompana uDabanyalwazi njengoba nibona-ke la yizifa kusho ukuthi-ke isisukile mayisisukile-ke kanje amasela ayatatazela njengoba wabona nje amagazibo wabona amagazibo egcwele ngapha yonke into uyayibona ukuthi imi kanjani. So ngani zakwethu asisukumeni sekunjalo yi-material esizosebenza ngayo. Udaba-ke nalwazi ngani zakwethu nabakwethu isukile ayisekho enye indlela isukile. Siyabonga kakhulu.